Siyanda Nkosi kuhamba kanjani? Max mfethu. Max sithini 072 6 sithini. Du wenze njani? Mfethu kuningi ngiyaphithizela ngakhohlwa. Yini manje? Hayi. Okay. Bese awungizwele phela mfethu awungangidli hawo. Mfethu awenze sidlala igame. Ungangidli. Nje isathwaphi wena uzoyifaka noma? Zifaka. Fake wena. Fake lesibhakela. Assets. Kodwa mfethu dube. Uya mfethu. Zisuka nje buka. Awumfethu. Hayi mfethu ngeke wena uyarobha. Ngani? Hayi mfethu wrong. Why uthi usidlala igame? But nama-followers bethi mina hawu mfethu. Ngijabuliseni bafethu animuyiniseni bandla. But aba-followers akho bazojoyina live wami mfethu. Hawu. Aphume la kumina. Baphume hawu. Uhafu wabo nje. Abantu abalapho nje ku-live wakho. Ngeke sidlale udube. Ngeke sidlale udube guys. Ubani osho lokho? Nangu uMax. Umax uyena nongilahla. Umax angade ngayenza lokho. Cha nje hawu. Kuthola lama winning. Ke khona la. Unless mabe kupha ama-gift. Bazowasenda ama-gifts abantu bami. Ya bangiphe. Batshele bangiphe nami ngiyabazi bawaphethe lapho. Wena. Love boy unjani? Hello. Deep season. How are you? Wrong nje wena dube mfethu. Shango ngo-130k wama-followers ngishango ngo-2k usasidlala i-match. Akunami. Hayi. Spesihle. Spesihle. Yazi ngiyakhohlwa mfethu yazi. Ngiyakhohlwa strong. Masiyo ama-2k. Yabo nje mengakhohlwanga mfana ukuthi ukufollowa. Because nginenkinga yokukhohlwa mfana. Njengoba umuntu ebhizinisi khona. Kuningi okusekhanda. Yamazi lo Max lo commentator lo othagliwe. Uthini? Yamazi uMax lo commentator ku live uthi akuliwe. Live wami. Uthagliwe. Ngimbona. Ngikuzwe uthi wena ungabe uMax ongilahlayo. Busho muphi kana? Max lo nelokhu nje i-PPN no drain. Ngibhala ngani u-UFC yini lo? Uyena u0 bani number. Sengesidlale-ke wena. Nizodlala mina ngoba ngizokudla. Kodwa wena wrong. Ngizodlala mina ngizokudla. Ngicela ukuthi ya. Ntando. Umngani wami mfethu. Yabo nje le match le ngeke ngisayenza nawe. Imbongi encane. Siyabonga. Asimdleli bafana.
Iku-live wakho kade ku-live yona manje nje ngiku-live Siyabonga, wayo. siyabonga. Phela abangani bami imbongo encane nontando shoza. Ngitshele ukuthi Bangikleyima akasuke lapho ama-gift. uzela kumina. Umkhuthuze. Eyi, banakithi. Angiqhudelani namuntu mina. Yenza Futhi nje. khona ngisho untando lapho ku-live. Untando shoza imbongo encane Bafethu uGhost nina. Skeleton lo mdzitha. Lungile bafethu. Eyi, bangipha ama-gift mfethu. Lungile. Buka mfethu imbongo encane. Siyabonga, siyabonga, siyabonga. Yini? Iflawa eli-ayisile baba. Awazi walibona. Ngisadlala futhi. Awukazi walithola futhi wena. Ngisadlala. Wendoda usuqedile ukudla izolo ucela. Hawu, thula wena. Ungakhuluma leyo nto. Asithule. Ayifana ngiyagcina ukudlala nawe wena. Cocomelon, dubu uphangayo. Udrift umtolo kanti udubu uyakhuluma. Mase ngisuthi Yabo ngiyakhuluma. uluzi. Siyabonga abafana. Siyabonga abantu bakithi. Contributed God Match Power Ups. Siyabonga wendalo nembongo encane. Siyabonga. Nkosi yami. Uyasuza yini bro? Uyasuza yini? Hayibo. Kubani manje? Kade lokho ikhali lethi lapho. Ngiyakhuluma, ungazongibhedela wena. Awe. Khona ukuthi ngikhuluma into ewumsusa. Kade usuza. Lungile ngokubamba isho nje lento eshoyo lazi. Wena manje ngiyakuzwa. Angifuni. Hayi, woza la ngiphinda. Cha. Ngitshela uma. Winile. Uwinile. Uwinile ngi-right ngenye ngi-right. Nkosi nami ani-invite mfethu uW5. U-online yini? Mabesho. Nontando mfethu ngitshela untando benembongi bambe beyokwenza o-live bese beyabuya bezojoyina. Ngizwa vele. Wena ngakudla wangafuna manje ukudlala. Ubecela ungidayisele isipuni sakho. Futhi abe ngidayisisa ikusasa lami lapho mfana ngidayisa isipuni sami. Uphi uDlamini? uDlamini ukubo bafethu. Kuzobe kida kusasa. Dube feza leso sipuni wey. Khona seveze isipuni nala. Sikude isipuni asikho la. Ngifunda Dube uzolo ubusecala ukuthi angifunde ikusasa elihle high school. Mbali BB5. Ya Mbali BB5. Njani? Yakopela. Sawandawonye nje into esijwayele le. Yakugcoba. Ayigcobiseli bani lihleli khona. Ya. Awu Dube siphi isipuni? Sikude. Ya Dube isipuni siyavala ikhona. Akudlala igame le. Ngizodla. Khuleka ngizodla ngikudala. Ngekhempini mina. Nini manje le yande igame? Asetha bimnandi vele. Kwenzakalani lana? Hayibo. Akusiyi cash beans le. Le game leyo kulokhu njani? Wey, hayi.
Angiyazi ngempela-ke leyenzakala manje. Wena mani uyafaka. Man, ngibona kubhalwe catch beans, ngangayidlala nomunye umuntu le game le, catch beans. Hhayi yona ngingakudla-ke kuyona. Yini manje le? Ngiyazi. Ngizama ukuyisusa la manje. Empangeni balo suka zikhathaza kushesha. Empangeni angisazi leso sikole mfana. Angihlala empangeni mina. Ngibuhle ngisho kwigame engayazi. Hayi bandla. Mina ngikudabula isinkwa. Bani nothi udabula isinkwa la? Hi lover boy. Hi guys. Dube bathi thisha akuzwa. Dube bathi teacher akuzubakho ukudla uzophila. Angikuzwa uthini? Zisandaze unjani. Siyaseba wadubula. Uta LT Dubul zithini lapho. Dube uphi umuntu omncane ishana. Umncane ishana ukhona. Maye masingalahleka ngesponsor. Ngeke silahleke sazama ukulahleka ndamini sponsor sami ngombamba. Nasithola. Wona try. Hayi bo, Nkanyezi. Unjani weNkanyezi? Ngiza nesitambu siphi spoon? Bathi Dube uthi uJR Godmax la uza nesitambu siphi spoon? Asikho. Umlanda ispoon ba uzobatshengisa lapha live. Nkanyezi S. Unjani? Same. Usayibona lokho kushoyo Nkanyezi. Eshesha nokulala ubaba. Bakuthatha yini Midlands trail ngokubona uDube. Midlands trail lapho manje angikhumbuli-ke mina ngidlala futhi ibhola. Abadube wezespoon sikhona futhi ispoon. Sanibona induna ya kuhamba kanjani? Ukuhamba nje uyaphuma ngadlala ngami manje. Khamisela i-content. Khamisela i-content. Nakho ngiyabona. Kade wakwazi ukukhuluma futhi. Kuyakhulumeka bafowethu phela ayi ngikhubazekile. Kuyakhulumeka Dube ngiyadla ngicela iphisi. Awungipha phela. Indidla wola Dube. Memory Dube uthini wenziwakele lapho? Yazi ngimbona manje nami umemory Dube la. uDube. Sure, asifuni Dube please. Siyofika isikhathi sokuthi ngizwe. Sizofika isikhathi sokuthi
Mr. Mkhansi. Khamba kanjani futhi? Kuyaphileka. Azi Majabela Dube unjani? Madumana Dube, how are you? Basanda poison baba Dube. Thini poison? Isingahlanga how to wona. Ubaba uDube udla how many slices? Ulofu engudlayo. Ngizilofu nje kuphela bafowethu. Yadlala. Kuya ngokuthi ngilambe kangakanani. Micronization bani? Micronization. Angilazi igama lakho. Kodwa ya nami lento oyibhalela ngiyona nami. Ngiyo. Kathini manje vele? Ngiyo nami. Dube uchocolate wami. Oh, woman. Siwazi ukuphahlaza leyo nto kunayo. Dube ulambile lo mlomo okudala umlenge. Ulambile noDube? Kakhulu. Athi udlayo. Kahle sengadwa ukhothula ngomunye. Para. Sengikhamisa all the best nama-teacher next week. Siyabonga boy, siyabonga kakhulu. Siyabonga mfethu, siyabonga kakhulu. Inkunzi, isipuni, sonwabo, Bhingu. Kuhamba kanjani? Indonto yakho lethu. Hayi ngeke usisi wami lona. Usisi wami. Mina Duka ngikusaba. Awu, ngisaba ukufa mina mfethu, ngiyakusaba nje. Hey, ngiyakusaba manje. Hayi bo. Fanelana kanjani manje? Ayibona ngeke sifuna ukusidla. Ngizanidla vele uthandile. Uvukani, zithini? Yazi esikoleni. Bayakulingisela basiphuca ukudla abafana. Baniphucela manje abafana ukudla. Awu CJ, Grand F, Dubelicious, ula. Kodwa yazi ngisiloko. Ukubala. Ngiyazimisela ekukhambiseni kwami. Kuphi amaphuzu? Amaphuzu afethu bethoziwa live, angimazi ubuye wenze njani. Angimazi ubuye wenze njani. Yini vele inkinga yayo? Amaphutha vele. Amaphuzu bethu angimazi njani, ubuye wavumela ngitholeni. Lezisanda mina ngiyaphuma nje disiya unyaka wami wokugcina lona ngifunda. Oh hayi. Wami wokugcina lo uhlala laphi kuqala wena? Fuka biyela weDube futhi kukahle. Ngihlala iwilo kodwa ngifunda exam. Uhlala kuphi newilo? Ukuphi newilo izisanda. Oh baba Dube nkanyiso kuyaphileka bhuti. Nakho ukudla Dube, ufitha ngadlali ngokudla ngilambile la. Ngilambile. Uma uthi uzongiphakela kodwa. Ngithi ma?
uma uzongiphakela nje bafethu. Ngihlezi ngisendumiso kodwa uzofika. Indumiso la uzofika lapho. Indumiso Kahle esikoleni. yini oyenzayo? Hayi? Uze uyadina nje impela ubuhlungu. Wezisando wena udlula ngasekhaya-ke uma uya kini. Imnandi content ithi yabona yakho mina nalo bafo wakho. Ngazi noma uDlamini. Ya uDlamini mfethu uDlamini siyabonga Dube, futhi. Ya. Buni, ngizovala lo live wami ngizongena kowakho. Okay. Bafethu requestani fast engakangeni lo muntu. uMabhelunde bafethu unayo i-account bafethu sinimbheke uMabhelunde sibheke ngiqosiqo. Nginjani? Ya. Nginjani mangenze? Ya. Nginjani? Mangenzi. Do you live in PMB? Ya. Ngihlala ePMB bafethu eMbali. Embali ekhaya. Mathanda hayi wena mathanda ukudla. Nginjani manginje emahle? Ngiright. Right. Kakhulu. Ja. uDlamini okay ngizoba live nakusasa mase nginaye. Kuyayenza isense mani. Awudubeli umthendo. Awusuka. Hayi, Kukunembali. izinto ezidlula la. Embali nje mfethu, embali. Hayi buma. Embali mfethu. La ngasewiri. How many times do you eat a day? Manje ngizwa ngathi ngilambile and ukhona ukudla ngiyadla. Ngiphathe kabazali mebengekho. Hawo ma. Suka. Ave ngizibusise. Ngithi nje ngisakufudumeza ukudla ngibe ngenza isinkwa. Ngithi ngisasibambile naso sinkwa ijuice ngimele la idrink ngibe ngisayivula. Manje itiya yasabila. Mfethu avuyile okahle mfethu i-camp yani manje yabona nje mfethu indawo ye-camp ngiphatha kabi mina Empitha mfethu ya Empitha ophithizelayo mfethu ezweni lokuzenzela compare lapho engisacuphe khona emhlabeni uJehova ngisathe ukuhlala nje khona kancane ayenziwa lonto mina APP kuphi ne-PP ukuphi ne-PP APP ezansi ma kombe la APP ezansi Kampulu mina bengilala kanyusa manje-ke isithawu eBhafo ungasekhaya kanti mokanyusa okay ubanina lo uDube kunjani sengizikhumule-ke futhi kuba ngathi aningiboni engeke sengifudumele yazi la ngiyafisa sike sihlangane mani hayi thuthuko sohlangana kule umhlaba mncane kakhulu nje sohlangana sawubona kokuDube Blom kunjani hayi bo we-King Road Kwelo kunjani open hayi leli gama libizayo wena Bedu. ya Ilo kunjani? Mawulaphaya kuleya mall leya yini igama leya mall kanje? imoliphi eliphathi Embali. Siliphathi. Eden Mall. Kukudanganani kusakhona uzwa lapho? kuseduze maybe like
5 minutes. Aha. Indaba. Hayi ngiyabuza phela ngisike size lapho no-antami. Uboshwe uma ungala. Usuke esibhedlela kuyafana. Isibhedlela eBhalenhle. Suke lapho-ke. Isibo. Mali ngibheke la. Ufaka abangakho khona abantu wena. Wabetha uNtando ukulive. Ntando. Ish. Akaziveli ama-invites. Yavele sisekulive. Unless manga in le co-host. Ngazi nini izovela yona. Akaziveli. Abatube. Uyazinga. Yitube. Kamba kanjani mfana wethu? Hamba kahle bafo. Angibrand wena. Angikrem inkosi yokuphanga. Wathi ngizifihlo ngcono. Hayi yabonakala inkosi yokuphanga. Singivulihlo nje kuphela. U-WC kwakuhlula ngokuphanga. U-WC Hayibo. Sasikaqhudelana. ukumzame. Hayi kule sazowe ngimzama. Ngizomzama kule. Uhlala kuphi abatube? Ngila ePMB mfethu. Hayi. Wenguphi? Nayi ngila eMiddelburg tube. Siyabonga kakhulu mfethu. Ya akunankinga tube. Moja.
Inenhle indawo laseMathafula. Hey, angizazi kwa mina noma ngiyathula noma ngiyakhuluma yabona. Angizazi. Hayi bo, wejoyi uzoza ekhaya. Ghost sithini? Ghost. Uvale imic-ke noGhost. Vula imic Ghost. WhatsApp wami ubhorani-ke namhlanje. Yes. Hayi, ubi. Mankomo unjani luthando? Isazodla bafethu. Isazodla. Bakulave kuze kushaye u-0000 Uba wena. ngeke. Ngizokelani. Ngizovala ngidala ngizolani mfethu. Ngiyazela kumanje mfethu. Khathele. Yena kusasa afuna ukukusweni ngendlela. Babyface. Ngolo duba khamba kanjani mfana kithi? Ngiyaphileka kodwa. Yo, aze ngabhoreka kusasa. Indaba. Azi ngikubhoreka lingakafiki ngisho ukufika lo suku. Boro. Yini mani sikwenzeni sixolise? Next, ngithathe ngi-check-e kuphela. Ngizobe ngine-birthday ebhora kabi mfethu. Hayi ngeke ibhora. Izobhora. Uthi mina enhle wazobhoreka kusasa. Hayibo mfethu ngaze ngabhoreka kusasa yo. Yabo nje i-birthday ingenamali. Hayi ngeke Dube ngeke. Nama-makeup. Yabazi ka-TikTok bathrendisana kanjani? How old will you be turning tomorrow? Ucela ungi-inbox-ke ngizokutshela mase ungi-DM-ile. Ngoba bazongithatha kancane la ku-live. Iyona le ndoda ethi ngamelana no-double sink. Sisters, ngeke ngiyazela yazi manje ngilambile. Ngizolala ngize ngivuke kusasa ngo-10.
Ngeke ukuthi mina ngiyalala manje. Hayi okay baba. Bafethu baba yini? Cela nithini baba yini bese ngiyalala. Ngiyazela. Hayi bo, hey, maningi. Hambani ucheck ividiyo yami yokugcina engiyifakile. Khona ividiyo engiyipostile yokugcina namhlanje. Yabo njengoba abantu ababuka labo 40 mbala. Oh, no 20,000. 20,000. Hayi, abantu abangaka. Njengoba Hayi 20,000. Dube. Yini? Angeke wena. Yini? Abantu babukile? Hayi bo, total views. Wena usokubuka lawa ama-likes. Oh. Hayi. Angiyazi lezi zinto lezi. Hayi cha uyangithusa phela manje masu ngibona ufunda ama-likes mina. Ngibona ama-total views. Ngiyabona ke. Cela nihambe nonke bafethu. Nonke ngiyanicela. Lezi vidiyo yami yokugcina engiyifakile. Khona ividiyo Bayinako iprofile yami. nakule profile nosisi lo wasekhaya siphanga ndawonye. Hayi ke. Wena ungikhathile nabantu wena mfana. Ngani? Kuthiwa nje ngiphanga njengawe. Phanga phela. Hayi bo. Mangibuza ukuthi nasekhaya uphanga kanjena yini? Yisho ukuthi ngaphanga ke mina. Ngisacela ukuhamba bafethu ngiyamcela. Sacela ukuthi bye Dube. Ngiyamcela nje bye Dube. Ngifuna ukuyolala manje. People are scared. Okay. Awucela nithini bye phela ngifuna ukuyolala ngiyamcela. Bawa Dube. Ya siyabonga hlelo ntombela lethu. Siyabonga. Bye Dube nawe. Bye. LB future bye mfethu. Yabo sebeyafika hambula la. Sibonga madoda ngiyolala. Siyabonga. Hawu Dube. Hawu mfethu ngathi ngiyolala ngifuna ispoon. Ngizospoon spoon bafethu khulekani. Kodwa ngisacela ukulala bafethu bye. Amahle bye. Bye. Usemba mfethu ngiyavala manje. Lala khathele. Hayi ngoba uyodla nje awuyi nanokulala. Ngiyolala bese yabo ngikhathele. Uyophanga. Bye amahle bye. Ya, Savage. Khuleka khona ividiyo. Bye yini? Cisha wena. Esenzele ama-video kusasa khululeka Savage ngizoyenza ividiyo khona. Good night to you bafethu. Sengiyalala bye.